Thai oo Chawo Siyakwamukela ehhotela lami lekapsule. Nansi imfihlo yakho yokungena egumbini likaSpiderman nasi. Thank you. Ake sifake izifonyo zokulala. Hayibo. Ayibo, ngidinga ukuthola ama-capsules ami. Igumbi likaBatman. Hawe, ngikufi. Hawu, ikapsule yami ephuzi. Thola inkinobo efanele ukuze uphume ngecapsule yakho. Kilingile. Hawu, osweetie. Yebo, ake sizame lenkinobo. Hawe, amaphawilo, yebo. Bekumnandi, kodwa ngidinga ukuthola inkinobo efanele yekapsule yami. Ake sizame le. Ngidinga ukucindezela inkinobo yokugcina manje. Hawu, yebo. Ake ngibuyise amanye amacapsule ami. Igumbi likalilo noStitch. Ikapsule yami eluhlaza okwesibhakabhaka. Ukuze efim, thola ama-anda amathathi bese wenza yonke imisebenzi. Kulungile. Ake sizame ukuthola lawo maqanda. Bheka, kuneqanda lapha, asihambe, ngilitholile. Ngizokwenzenjani ukuze ngenyuke lapha? Yebo, ngilitholile ikhanda, elinye. Nansi elinye. Ake sivule amaqanda. Yenza ukugxuma ube ngezansi bese umemeza, ohana, njengokwenza kukaStitch, kulungile, ohaha. Eni, meni, mini, moi, bamba ingwe ngozwane, ake sivulele. Yenza ukuma kweStitch superhero bese umemeza, ngisindise ulilo. Kilingile, ngisindise ililo. Kufanele ngithule. Moyisela bese wehla, ekapsila kaStitch ngeyakho, kulungile, yebo. Isikhathi sokubuyisa icapsule yami yesithathu. Igumbi likaBarbie. Ikapsule yami ebomvana, nansi. Ungakhala, ngiyacela. Dlisa imthwana ima ivina ikifima. Kilingile. Isikhathi sokwenza isidlo sasekuseni sikaBarbie. Khona manjalo, linda kancane. Kwenzekile. Hey, yini inkinga, Nancy, thatha ucezu lwesinkwa. Uthi uthini ngeqanda elimnandi? Hayibo, ungakhala, uzovisa uyeva. Oh, ngidinga iphodlela lomthwana. Kuthiwani ngobisi, nasi. Manje, sekuyisikhathi sokubuyela kwicapsule yami.
olandelayo. Igumbi lika-Spiderman. Oh, ikapsuli yami ebomvu. Yeo, izintuthwane ezinkulu. Ukuphuma. Kufanele uhlanze zonke izicabucabu egumbini. Yeo, kulungile. Masisebenze. Lokho kungcono kakhulu, asisheshise izinto. Ukuhlanza sekuqediwe. Ekugcineni, ngingathola ikapsuli yami futhi. Cha, lokhu akusilo iqiniso Damir. Ukuphi? Damir? Ukuphi? Ukhona lapha. Oh, nangu wena. Hamba, asihambe. Kusele ezintathu. Igumbi likaKuromi. Ikapsuli engiyithanda kakhulu. Kuyini lokhu? Ukuphuma. Udinga ukupheyinta isithombe esikhulu sikaKuromi. Oh, kulungile. Asiqale. Isikhathi sokuba nguKuromi Pink. Ngicabanga ukuthi ngikwenzile kahle. Oh, sha, kumele ngibaleke ngaphambi kokuba uStefi avuk sala kaho. Igumbi likaBlue ithola induku yomlingo echibini bese uphula umlingo ukuze uphume. Kulungi. Ngizwa okuthile. Lokhu kufanele kube yinduku yomlingo. Oh, yebo, yebo. Lokhu yikho kanye ebengikudinga. Oh, yebo, kusebenza. Igumbi leMinecraft. Ikapsuli yami eluhlaza. Oh cha, phansi kugcwele ilava. Ngenzeni? Ukuphuma udinga ukususa amatshe ashisayo. Kulungile. Kumele ngifune ipikache. Oh, ikhabethe. Mhlawumbe ipikache ingaba khona. Ngiyidinga. Yebo, ipikache. Lokhi akisebenzi. Ngidinga okunye. Kuhle. Yebo, futhi ngaleyo ndlela ususa amatshe ashisayo. Manje ngingathola ikapsuli yami futhi. Yebo, ekugcineni ngithole zonke ikapsuli zami zibuyela ehotela lami. Ngicabanga ukuthi ngibe nephupho elibi izolo ebusuku. Kwakubonakala kuyiqiniso. Yebo, nami. Yebo, nami futhi. Nami futhi. Yebo, nami futhi. Usho ukuthini? Ayibo, kuphezulu kakhulu. Ngikhipheni lapha, ngisize. Uzwe umuntu ememeza.
Yebo, kukhona ocela usizo. Ngilapha. Nkosazana, senzeni? Kufanele sidlule ezingeni ezintathu bese siqoqa izinkanyezi ezintathu zomlingo ukuze ungisindise. Asikwenzeni. Asiqale umdlalo we-Super Mario. He, yigumbi leqhwa. Kepha ukuphi umsebenzi wethu? Ngizobasiza. Isimemezelo esivela kunkosazana. Asikuvule. Kufanele sivule ibhokisi lenhlanhla. Asikwenze ndawonye. Wow. Lena yimbuso weqhwa. Futhi kuyabanda kakhulu. Bheka, ngabantu ababi. Umbono omuhle, dadewethu. Masilwe nabantu ababi. Nginecebo elingcono. Bheka, Wow. layisha. Kunye okukodwa. Ihayi, mfowethu, bheka, yinkanyezi yethu. Yebo, sikwenzile. Excellent. Asithole igumbi lesibili. Oh yes. Wow, isikhutha esincane kangaka. Ngicela ukushesha. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuba ezingeni lesibili. Oh. Angikaze ngibone isikhutha esikhulu kangaka. Singasebenzisa lesi sikhutha ukwenza izidlo zasekuseni eziyi-100. Kungokwami. Ungathinti umngani wami. Uxolo. Uxolo, sibheka nje inkanyezi yomlingo. Usho lena. Cha cha cha. Kufanele uqoqe izikhutha ezibhasikithini. Kulungile. Ngizokhetha izikhutha eziluhlaza kanye neziluhlaza okwesibhakabhaka. Ngizothatha iphuzi nophuzi. Let's go. Excellent. Sokugcina. Sekuphelile. Sikhethe zonke izimibala. Luhlaza noluhlaza okwesibhakabhaka. Ophuzi nephuzi. Umsebenzi omuhle. Yebo, sidlulile ezingeni lesibili. Ngithandana nalezi zitshalo ezingajwayelekile. Uzwe lokho. Kuyabhora lapha. Ngisindise. Hayi, yinkosazana yethu empofu. Kufanele sisheshe. Ake siye ezingeni lesithathu. Yibukhosi lemibala yomphetho. Oh, yeah, okay. Excuse me?
Kuyini lokho? Nginokuthile okudingayo. Thola imali ukuze uyithenge. Kanjani? Zikuya-essential yini? Yebo, Kulungile, masizame. Obomvu ngumbala wokuqala webhuqu. Ompofu ngumbala wokugcina webhuqu. let's go. Oh yes. Ngiyitholile. Imali ecwebezelayo. Masilithole nathi. Yebo, ngiyitholile. Owolintshi ngumbala wesibili webhuqu. Oluhlaza okwesibhakabhaka okumnyama ngumbala wesithupha webhuqu. Let's go. Ngithole elinye. Ngithole elilodwa. Ophuzi ungumbala wesithathu webhakabhaka. Oluhlaza okwesibhakabhaka ungumbala wesihlanu webhakabhaka. Woohoo! Oh yes. Ngithole olunye uhlamvu lwemali. Yebo, Luhlaza. oluhlaza ungumbala wesine webhakabhaka. Sithole leyokugcina. Hey, Crook, ukuphi? Woza lapha. Imali yami iphi? Hawu, izimali. Angikholwa ukuthi uqedile. Manje kufanele sifake izinkanyezi kulesi siqhobo. Kuyamangalisa. Kuhle kakhulu. Basondelene kakhulu. Yebo, Ngiyabonga, maqhawe ami. kodwa uzophuma kanjani lapho? Hey, bheka. Wow! Sawubona, bangani, asizwane. NginguBatman, ohlakaniphile kunabo bonke lapha. Ngiyi-Speeder Girl, eshesha kakhulu. Ngingu-Harley Quinn, ngiyinhle kunabo bonke. Oh yes. Ngingu-Hulk. Kumangaze. Isikhathi sokuphula okuthile. Hulk, yima. Hayibo, izinto zethu bezikhona. Asibaqoqeni. No way. Excuse me? Umbono. Shaya ngamandla. Oh yes. Yes. Izinto eziningi. Wow. Wow. Usephenduke iqiniso manje.
Ngiyidinga le. Oh yes. Yes. Ah. Wow. Wow. Aha. Ngiyazidinga lezo zimoto. Uma kuphela uma uxhumisa wonke amabhaluni amnyama. Kulula ngoba nginguBatman. Excellent. Kodwa unginike imicibisholo emibili kuphela. Ngempela. Hey. Umbono. Aha. Ha ha ha. Kuyini lokho? Kungenzeka kanjani? Ngilinde umklomelo wami. Thatha izimoto zakho. Ngithatha naleli tafula. Kungani? Ake sibone ukuthi unani lapha. Wow. Yes. I-Speeder Hulk. Ngizoyithatha le. Oh yes. Ake sibone ukuthi kukhona ini lapho. Batman, yikho kanye engikudingayo. Oh yes. Imoto yi-Spider. No way. Izicabucabu, Linda, nami ngiyicabucabu. Sawubona, ngiyaxolisa bafowethu ngidinga lokhu. Oh yes. Amabhentshi. Hayi, iphazili. Wow. Wow. Izitembu. Ikidweba ngemibala. Ngidinga ukukhanya ekamelweni lami. Hawu, Maria, hlola lapha. Khilingile, mnimzane, ikibakape. Excellent. Ngizokukhombisa ukuthi kungenziwa ini ngakho. Oh yes. Asizame ukudubula inethi. Fantastic. Wo, hawu, mngani, kungokwami. Ngidinga ukuthatha konke lokhu kuyise ekamelweni lami. Oh yes. Aha. Fantastic.
Kukhululekile kakhulu. Fantastic. Oops. Oh, yes. Oh, yes. Yebo. Ake sibone ukuthi kukhanya kangakanani. Aha. Awesome. Oh, yes. Oops. Isola. Akubi, kodwa kukhona okuthile okushodayo. Oh, yes. Akimangalisi, angikwasi ikubona lito. Hey. Hawu, nginombono. Wow. Oh, yes. Manje kibikeka kuthalele. Ah. Ikamelo lami alikaqedi. Ngidinga ukulethela impahla eningi. Okay. Uphi uHarley Quinn? Ngicabanga ukuthi ngidinga ukungena ngalomnyango. Awukho lo mkhiwa ozongivimba. Izinto eziningi asizihlolisise. Ibhulashi elihle lezinwele. Oh, yes. Isibuko esihle. Fantastic. Ngicabanga ukuthi ikhaphethi. Oh, yes. Yes. Uma kungase lina namhlanje incwadi yokubhalela. Kunambitheka kamnandi. Ngizothatha lokhu izinto eziningi kangaka ngizoziphatha kanjani? Ngizosebenzisa umoya ukuhambisa konke. Konke engikudingayo kukhona lapha. Ithoyizi lika Batman. Elinye ithoyizi lika Batman. Linda, ingabe leyisikhwama semuva. Asibeke leli thoyizi lapha. Yebo. Ibhokisi lika Batman. Umcamelo. Izinto eziningi kangaka. Ngidinga okuthile ukubeka lokhu. Kuyinto ngempela engiyidingayo, isikhwama esikhulu nesikhwama sika Batman. Sikhulu kangaka. Usana luka Batman. Iswiti lika Batman. Kuhle kangaka, inkomishi ka Batman. Wow. Wow, uyamangalisa. Nakhu kuyamangalisa futhi.
Kubukeka kahle mfowethu. Inkomishi. Wow, izembatho zokugqoka. Kulungile, kuhul kakili, kuhul akusona isayizi yami, kodwa ngizoyisebenzisa ngolunye usuku. Isikhathi sokubuyela ekamelweni. Oh, yes. Yummy. Wow. Oh, yes. Kuhle kakhulu. Oh, yes. Hey, ngibuyisele. Oh, yes. Mangaliso. Oh, yes. Excuse me? Hey! Kuyini lokhu? Oops. Fantastic. Aha! Okay. Manje igumbi lami selikulungele. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Okay. Wow! Kusho ukuthini lawa amaphuzu ombuzo? Masithole impendulo. Kuyini lokhu? Oh. Wow, ngingu-superhero. Oksha, phansi kunelava. Isifundo sakho sanamuhla isibindi. Kufanele udlule kwilava uthole i-Iron Man helmet ukuze uqedele inselelo. Kepha ngidlula kanjani? Kuyashisa. Oh, lokhu kungase kusebenze. Oksha, masizame futhi. Oksha, ishonile. Kufanele ngikabange okinye. Ekugcineni sekuyisikhathi sokusebenzisa iglavu yami.
Masithole ukuthi yini ngaphakathi. Kuyini lokhu? Wow! Nyingu mushroom. Isifundo sakho sanamuhla ukusiza abanye. Kufanele usindise inkosazana. Thola wonke ama-mushroom nezinhlamvu zemali ezifihliwe ezipipeni. G-size and G-size. Tinkosazana uPeach. Nitsuku sindisa. Izimali eziningi kakhulu. Isinyathelo sokuqala sesiqediwe. Mushroom. Ama-mushroom. Kuqediwe. Ngisindise inkosazana. Lokhu kungokwakho. Manje sekuyisikhathi sami. Ngiyazibiza bafemelefi. Kuthakazelisa. Wow, Nyingu Ninja Turtle. Isifundo sakho sanamuhla sinqoba ukwesaba kwakho. Kufanele unqobe abantu ababi. Konke kuxhayithe. Masisiqale. Lokho bekungesona isithombe esihle kakhulu. Kusebenze. Yebo. Futhi elokugcina. Yebo, ngidlule izinga. Nginqobe ikwesaba kwami. Lokho bekuyihambo enkulu. Imfihlo ixazululiwe. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngisize inkosazana. Manje ngiyazi ukuthi ngenzeni ngayo. Hooray! Sikuphumelele lokho. Namuhla sixazulule izimfumbe. Futhi sifunde izifundo ezibalulekile. Yay!